Siyabingelela abazalwane, sibingelela umndeni wonke abahlobene nabakwaBhembe ngegama lika Jesu. Siyambonga ubaba uNkulunkulu okube kuhle kuye ukuba sibe khona ukuzothola ukukhuthazwa ngokuhamba kwaleli chawekazi elihambile laya ekhaya umama Bhembe. Siyambonga uNkulunkulu irole ayidlalile ebandleni, ayidlalile kwifamily yakhe, njengoba sibona ukuthi uye waba nendima ayidlalayo ekhaya enkonzweni, even kuma offerings wakhe, noma yena mhlawumbe kwesinye isikhathi bengasakhona ukuze enkonzweni, but imali yakhe ibingena, tithe yakhe, ezike usisi asho dadewethu la oyisizukulwane ukuthi ke umama ke noma mhlambe bekungathingiwe kodwa ke ukudla emishini ebekuthumela itithe yokudla ukuba umfundisi ke angalambi. Silapha ke nje ngenxa yaloko ukuthi nasezimpilweni zethu uye wadlala leyo mpilo, leyo ndima ayidlalile umama with ubaba the late Bhembe umkhulu obekade ke ekhona naye la kule nkonzo. Kwefamily siyathanda ukudlulisa amazwi wenduduzo, noma umama bemdala akusho ukuthi kithi ngoba sisemzimbeni bese kufanele ukuthi asala hamba, besimthanda kunjalo as ugogo wethu, as umama wethu, as umzalwane wethu enkosini. Malibonge igama lika Jesu. Duduzekani mndeni, duduzekani bazalwane, nonke siyakholwa ukuthi lokho akushilo kunjalo ukuthi ke ubabonile abayingcwele nokuthi usekhaya. Amen. Amen again. Bazalwane, uJesu ngiyamthanda nami, uyinkosi nomsindisi empilweni yami. Ngisindisiwe, ngizelwe kabusha, noma ke ngisasemncane because abantu abadala abasekho, angisekhona thina. Ningamangali ke uma kume thina ngifola ngaphasi kwesizukulwane kahle sika gogo. Ngingomunye mhlambe wabazukulwane, ngilingana nabazukulu bakhe ezingibabonile bemile la phambili abanye babo. So then ke but ke kunoNkulunkulu omkhulu kunami, noma kunoNkulunkulu ophilayo nonamandla okwazi ukwenza zonke izinto zenzeke. Sizokhuluma ke lapha indaba njengoba umama ehambile ukuthi la ekuhambeni noma la empilweni ezi ubaba Mavuso ekhulumile nayizolo futhi nobaba uBhembe omunye izolo uye wakhuluma lokho abakhulumela okunye kwako kuzovela wena ngichubeka ngikhuluma okuningi kuzongena kuloko, more special kuloko kukhulunywe manje ubaba Mavuso, kuningi okuzongena kuloko okukhulunywe ubaba Mavuso. Isihloko sami sithi
azivumele iBhayibheli izikhulumele. Let us ama-scriptures lawa wona ngokwawo iBhayibheli liyakwazi ukukhuluma. And then singena ngeBhayibhelini ngifuna ukucacisa lokho esizokhuluma ngako okokuthi ngoba sometimes ubaba lo munye lokhulumile la othi usina 15 years ubaba ubani yena baba Madihahe. Okay, ngena sakhuluma ukuthi sisuthuke baba Madihahe angisizwa vele ngisho ngichamuke eSwazini so bekho besuthu eSwazini. So then ke ukuthi ke bamchizele eceleni ngenxa yensindiso kwifamily yakhe azange kube right. I think ukuthi ke sonke ke kuningi esingakukhuluma but ke sizovumela iBhayibheli izikhulumele because iBhayibheli liyakwazi ukuzikhulumela ukuzicacisela kubantu. Abantu abaphansi angicale ngabantu abaphansi ukuthi abantu abaphansi I think it's a high note lengicala ngayo. Ngicala nge-high note basalwane bami. Abantu abaphansi bakhona. This is it's very high note. Ngiyazi ukuthi abazalwane baba offended when ukhuluma ezinye zezinto as asho isihloko sithi asivumele iBhayibheli lizikhulumele. Abantu abaphansi bakhona. And abantu abaphansi bayaphila. And abantu abaphansi bayezwa. This is a high note. I know nina abazalwane bami nifuna kwangazuthi singayigeka njengoba sihlale siyigeka sithi hayi kabekho sithi kunjani and then ke laba ababakhonzayo laba baphansi baba left over bayasalela because thina esingabakhonzi laba baphansi siyabashiya. Okay ekufeni bantu izindawo eziyekufeni zimbili. Kukhona abaya ekufeni abaya phansi, kukhona bakaBhembe abangayanga phezulu abagcwele phansi. Abantu bakwaBhembe abaya phansi abangayanga phezulu. Then bese khona ke futhi obakaBhembe abangazange baye phansi abaye phezulu. Okay, nikhona bazalwane bami. Let us read the Bible. Ngicela sicale encwadini kaTimotheyu ngamasibongo. I think this is lena akusiyo intshumayelo but it's an introduction ukuthi ngikwazi ukubeka maybe uNkulunkulu asincede umoya ingcwele sikwazi ukubona ukuthi siya kuphi yikuphi kumele sikwenze yikuphi kumele singakwenzi. Encwadini kaTimotheyu isahluko 2 Timothy isahluko 3 verse number 16. Isahluko 3 verse number 16 lithi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungile ukufundisa nokusola nokuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Amen. Amen bayingcwele. Okay. Encwadini njengoba ngikhuluma ngiyashumayela
ungacabanga ukuthi khona intshumayelo uzayithola. Ungacabanga ukuthi khona intshumayelo uzayithola ukudlula le. As I'm speaking, I'm preaching encwadini ngokwaLuka, ngokaJohn, not Luke, John chapter 20 verse number 31. Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu unguKristu, indodana kaNkulunkulu, nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Amen. Amen. Okay. Ngicela ngifundele encwadini yeZaga isahluko 15 or isahluko 15 verse 14. Usahluko bani bamcongwana? Isahluko 15 verse number 14. Ngicela ungifundele. Verse number 24. Verse number 24. Ufundela nje. Umuntu unohlakaniphile. Uhamba ngendlela yokuphila leconze ephulu. Khona akuyogwema indlela yekufa leyaphansi emangcwabeni. Ngicela uyifunde ngesizolo Mama Thibela. Kohlakaniphile indlela yokuphila iyaphezulu ukuba adede endaweni yabafileyo phansi. Malibonke igama likaJesu. Baba ingcwele, izwi lakho liyaphila, linguwe uqobo, lishula imsedari yaseLibanoni, amahlathi liyawahluba, intandane liyazondla. uNkulunkulu suthi sake umphefumulo wethu ngalo, libajazwe lidunyiswe igama likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kohlakaniphileyo indlela yokuphila iyaphezulu ukuba adede phansi endaweni yabafileyo. Okusho manje ikhona indawo ephansi yabafileyo, but umuntu ohlakaniphileyo indlela yokuphila iyaphezulu ukuba adede phansi endaweni yabafileyo. Ohlakaniphileyo indlela yakhe yokuphila ayiyi phansi, not kofundile, not konemali, not konezicu, not konabantwana abaningi, not onegama elikhulu. Kohlakaniphileyo indlela yokuphila iyaphezulu. Ukuba adede kwabaphansi. Kumele udede when ufuna ukuba, because leli lithi uqala kokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu, umesaba uJehova. Indlela yohlakaniphileyo kayiyi phansi. Bobheme ningamthatha ugogo nimbeke, nina bakabhembe enikholelwa kwaba phansi, mthatheni nisithi masifika lapha nimbeke phansi, nikhulume nabo laba phansi nithi nangu siyamletha ke kini bogogo, mamukeleni bomkhulu, nibabize ngezithakazelo zabo, nibabizisise kahle bonke laba abaphansi, nithi mamuke, but kuzokuya ukuthi yena uthe esaphila wakhetha indlela eyakuphi. Akunokuya ngokuthi nithi akaye kuphi, kuzokuya ngokuthi yena wakhetha ukuthi uzoya kuphi. Akakhethelwa umuntu, akudala ungakhethelwana lapha. Indlela yokuphila kohlakaniphileyo kayiyi phansi, iyaphezulu ukuba adede endaweni yabafileyo. Indawo yabafile iphansi. Ukuba adede endaweni yabantu abafile ephansi. Kohlakaniphileyo indlela yokuphila
iyenyuka iya phezulu. Yingako uthi umonile lo muntu ohlakaniphileyo akubuye yena azoxolisa kuwe ngoba ulungisa indlela yakhe yokuthi mhlazana likhala angayi kwabaphansi. Iya phezulu. Neyakho indlela, lungisa indlela yakho. Lungisa indlela yakho, okay, uzobona ukuthi bayaphila abantu laba baya phansi. Bayaphila. Bakhona baphansi. Benzani? Ya. Kasiye kwabakabhembe abaphansi. Sizobuka namuhla abantu bakwabhembe abaphansi ukuthi baya kuphi. Kwenzekani? Okay. Ngifundele incwadi kaMshumayeli. Incwadi Mshumayeli ne 12 verse number 7. Kufuna sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Ngifundele 12 verse number 7. Mkhumbule yena luthuli lusengabuyeli Ngicela uyifunde ngesizulu. Uthuli lubuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunika. Okay. Uthuli lubuyela emhlabathini. Nikhona? Amen. Uthuli lubuyela kuphi bazalwane bami? Emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Loli uthuli lubuyela emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Lalelani ke bazalwane bami, akona endaweni yabafile. Sesengafika endaweni yabafile. Yingako basho uthuli uthulini, umhlaba emhlabeni. Uthuli lubuyela othulini. Njengoba umuntu wathashathwa mabhena, umuntu wathashathwa emhlabathini. Lo thuli lo mhlabathi lo mzimba lona ubuyela ekhaya kubo la wathathwa khona. Gakusiko endaweni yabafile lapho. Emathuneni akona endaweni yabafileyo. Okay. Ngizobikisa kanjani? Gini nina ensebenza kuma company la kune reception khona. When ungena ku reception, it's a smaller room. Elincane ungene bakubuze lokho bakubuza kona ku reception nyana. But ifeme enkulu ayikho e reception ngapha ile i-field ile i-plant e reception akone plant. Kuse reception ungeke uthi uyayazi company usho e reception. No. Emhlabathini kula phezulu. Emhlabathini akona endaweni yabafile. Niyezwa bazalwane bami? Niyezwa bophembe? Njoba siyombeka la wathashathwa khona. Wathathwa emhlabathini. So then lo mzimba la ubuyela khona ubuyela emhlabathini. Okay ke. Sifuna kubona ke indawo yabafileyo. Siyafunda encwadini, ngicela siyifunde. Asho sithe iBhayibheli ngalizikhulumela ngoba abantu bayahlupheka ngoba bakhonza into abangayazi ene babe nesiciniseko sento abangayazi. And njengoba baqinisa into, once into umuntu wayenza isikhathi eside igcina i-right kanti i-wrong. Nabazalwa muva bazalwe bazokuthi this is the right way. Nomkhulu wami wayenza kaso, nogogo wami, nogogo zalo ugogo wami, bonke babenza kaso. Usho kanjani ukuthi i-wrong? Ukuthi into e-wrong ingaze yenziwe isikhathi eside igcina kuba ngu-right or wrong. Malibonga igama likaJesu. Malibonga igama likaJesu. Okay ke ngifundele ke encwadini kaIsaiah isahloko 14. Ngifuna sibheke indawo yabantu abafileyo ukuthi indawo yabafileyo injani. Ngifundele babangcongwana. Verse number 9. Verse number 9.
verse number 9. Indzawo yabafile. Nayo-ke yona. Phansi nayo iyanyaka. Inyakazisiwe nebazalwane bami. Indawo yabaphansi. Indawo yabafileyo ngaphansi. Inyakazisiwe. Indawo yabafileyo. Okay. Uthuli lubuyela emhlabathini la lathathathwa khona njengoba lalinjalo. Let's end up the story. Okay. Then indawo yabafile. Indawo yabafile ngaphansi inyakazisiwe ukuba ikuhlangabeze ekufikeni kwakho. Ngicela ulifunde bhuti wami, lifunde lizikhulumela iBhayibheli angisho sishilo, lifunde. Indzawo yabafile ngaphansi nayo iyanyaka. Ithakazele ukuthi ikuhlangabeze nawo utakuwo. Yona ngokwayo waya endaweni yabafile nje. Okay njengoba kohlakanipheleyo indlela yokuphila iyaphezulu, sizobabona nabaya phezulu ukuthi kwenza kanjani uma umuntu aya phezulu. Kodwa asiqale ngokubuka laba baya phansi ukuthi uma baya phansi yini into eyenzakalayo kubantu abangayiphezulu, kubantu abaya phansi. Funda. Lendzawo ivusa umoya wanasemanala. Ivusa izithu lesizulu lithi ikuvusela zonke izithunzi zaki bonke bakabhembe. Mangabe ugogo angayanga kwabaphezulu aye kwabaphansi, zonke izithunzi zabakwabhembe abalele phansi bavukile. Kuvuka zonke izithunzi. Nikhona bazalwane bami. Ningathabekho bakhona bayavuka. Kuvuka izithunzi zabo bonke labantu abasemathuneni, laba abadlule ethuneni baya kwabaphansi. Qhubeka bhuti, qhubeka. Kuthi ndevusela bonke labo babebaho emhlabeni. Nalaba bebangama leaders nabo futhi bayavuka. Ibende basukume emhlalweni tabo zomkhosi. Basumela ngoba wena bayakuwelcome uyafika ekufeni masikutshela ukuthi sindiswa uthi ungasindiswa kanjani sanyathela intuthwane. Okay ke bakhona abakulindile njengoba usho kanjalo, bakhona abaphansi abakulindile ukuthi one day uzofika. And ungacabangi ukuthi bayajabula ukuthi wena uyakubo. Okay, qhubeka. Bonke nalabenza amakhosi etifi. Bonke bayaphendula bathi kuwe. Nawe sokuthakathaka nawe sofana ngisho mina abantu abafile bayakuthatha kanye bathi nawe sonjengathi, nawe sobuthakathaka njengathi, nawe lishunyayela ivangeli uze kanjani lapha udukile ufike endaweni ka-wrong, ufike lapho kungafanele ufike khona endaweni yabafileyo. Why bakhale? Why but nawe nkosi yami besibhekile ukuthi mhlawumbe wena ngeke uze but nawe uhambe waze wafika endaweni yabafile. Funda ulizwe. nawe sokufanele nathi. Ngabafuni. Hey, ungacabanga ibhembe ukuthi bayakufuna laba abakini abaya phansi, ngabakufuni uye phansi. Qhubeka. Bonke ubukhazikhazi bakho nekuhlabela akho sebadluliselwe phansi endzaweni labafile. Yonke lento obhizi ngayo ekuvimba ukuthi ungasindiswa wehla nayo. Yonke lento obhizi ngayo, lento ekubamba ukuthi ungafuni ukusindiswa wehla nayo.
yonke lento mangabe uvinjwe ngabafundisi, uvinjwe ngabantu, uvinjwe izimo, uvinjwe ukuphila kahle, ukuphila ntofontofo, uhamba endaweni entofontofo, udla ukudla okuntofontofo, ukhuluma ilangeni lentofontofo, uya nayo phansi. Uya nayo phansi. Njengoba abanye ungabanaki, njengoba lishunela ungalifuni, uya nalo phansi. Njengoba mabeze enkonzweni wena ugeza imoto yakho ngoba yintsha, lalela uzoyigeza le phansi. Uya nayo le phansi. Qhubeka lifunde ebuza, funda bhuti, funda ulize iBhayibheli. Sithe iBhayibheli kalizikhulumela, funda. Kundlalwa lalela akuna L inithi akuna silly posture abanibani le, akuna ad blow, akuna matransi, o comfort le, but kundlalwa nje icansi lakho yizimpethu. Qhubeka. Nezibungu mathazona. Lo mphefumulo umbatha izibungu. Soqedile? Yebo. Okay. Njengoba bayakhala ke laba bafile abaphansi. Abakhalela imbuzi. Abakhalela inkomo. Abakhalela inkukhu. Abakhaleli lezinto enithi bakhalela zona, bakhaliswa indawo abakuyo. Ibenza le ndawo abakuyo ibenza bahlale bakhala. Njengoba le ndawo abakuyo ibakhalisa. Nikhona bayingcwele? Njengoba le ndawo abakuyo, le ndawo abakuyo kayisi right, ungayi kuyo. Ngiyakuncenga. Ungaze uyabona ngiyengathi ungamane uluze zonke izinto abantu abanazo emhlabeni kodwa ungalahlekelwa kuyezulwini. Ngoba uma uzoya kulaba bakini abaphansi, laba bakini abaphansi inakhunjana yabo akusimnandi phansi, bayakhala. Siya encwadini kaLuka. Ngicela uye khona babamncongwane encwadini kaLuka. Encwadini kaLuka I think it was chapter 16. Bengithi ngibhalele lapha kodwa ngibone la kimi. uLuke chapter 16 ungifundele khona amavesi ayi3 wokugcina. kuLuke chapter 16. kuLuke chapter 16 sibabona ngakayibhalanga la phansi, akayibhalanga la kimi. kuLuke chapter 16. kuLuke chapter 16. From verse 8. Yes, but one. Oh, from verse 29. Abraham wathi, No. Cala ngenhlanyana bhuti, cala ngenhlanyana kancane nje. Ngenhlanyana kancane kwalapha. Sibuke ukuthi laba abaphansi benzani. Lesicelo sasesithi, sengiyakuncenga baba. Umane sale nje uthumele ekhaya laba lapho nginabanake labasihlanu. Ekhaya njoba ngiye ngafika nami la endaweni yabafileyo bengingazi izinto zami zonke emhlabeni when uqalela phezulu kuyakhulunywa ukuthi lo muntu lona ebembatha impahla ezinjani, ambatha kahle, no akukho wrong ukumbatha right, ebembatha right futhi ebedla right. Itafula lakhe lokudla belihlobile, bekungapheki noma ubani, bekunama chef,
etafuleni lakhe ukudla kwakhe bekuhloliwe yonke into eyenziwa indlela ekudliwa ngayo ebengadli noma ngasiphi isipunu ebengadli noma ngawuphumese ebedla ngezinto eziright futhi nabantu bebeza ekudleni kwakhe nabo futhi bebedla right but akakhethanga kahle akakhethanga indaba yakhe yokufa gayidiphende endaweni yakhe yokudla ukudla udle right asemhlabeni kodwa uma kufika isikhathi sokufa kwathola ukuthi azange alungiselele sikhumbule ivesi esiqale ngalo lithi indlela yokuphila kohlakaniphileyo iyaphezulu ukuba adede endaweni yabafileyo ephansi so then lesicebi okay another thing ukuceba nothing wrong ngokuba right ukuba nemali ukuba nako konke but kusekuthini ukuthi mhlazana uhamba zoya kuphi kuthiwa ke asafikile endaweni yabafileyo phansi waphakamisa amehlo wabona uLazarus owathi ehlupheka wakhetha kahle wakhetha indlela yabahlakaniphile noma adla imvuthuluka ewa etafuleni lesicebi but wakhetha ukuthi mhlazana umphefumulo ubizwa ungayi kwabaphansi bakubo kodwa uye kwabaphezulu so then ke lona wafa kuqala uLazarus maybe ama reason wokufa kuqala ebengadli kahle wayengenayo imedical njengoba wena une medical ebengakhona ukuya kuma specialist ebengakhona ukuya kubo doctor abangamcilonga ebengakhona ukuya lapho bangamassage khona so then impilo yakhe and then njengoba nje impilo yakhe kubhale ukuthi beneyilonda la eyilondeni zakhe bezikhothwa izinja kuyizo ezimkhotha but akumsizanga konke ukukhothwa izinja izilonda zakhe ekugcineni wafa waya kwabaphezulu nalomunye maybe waphila 10 years after asasi but waphila akafanga kanye noLazarus after asaphilile kwafika isikhathi sakhe sokufa njengoba nesakho noma ungaphila kahle kangakanani isikhathi sakho sokufa sizofika isikhathi sakho sokufa sithe masifika isikhathi sakhe sokufa uthe makasafile waya kwabaphansi uthe makafika kulaba baphansi wathutha amehlo wambona uLazarus wambona uAbraham wathi baba Abraham ngiyacela thumela uLazarus enye umunwe emanzini njengala enye umuno emanzini abuye azothontisela olwimini lwami ngoba kule ndawo engikuyo ngiyahlupheka okay noma akhala inyembezi kazikho there is no gakuna inyembezi noma ngakhala just uba ngumsindo wenza just a noise a big noise but izinyembezi kaziphumi ngoba ngisho idrop yamanzi kayikho endaweni yabafile ayikho uthi siza uthumele uLazarus ezela okay ngiyadlula kuloko uthi ke bayakhuluma noAbraham yonke you know the story bayakhuluma uthi lona hey ekhaya ngishiye abazala bami abo auntie abo malume ngibashile abakabhembe nabakwankosi nabakamavuso ngibashile nabo ngabakholwa ngibashiye nje bahlangahlangene ngibashiye nje nabo isimo sabo ngasikho right bamadikhahe abakamadikhahe abanye ngabe ngilapha ngikhona basendaweni engekho right ngiyacela baba ukuba bangezi lalela njengoba ufuna ukuya kubo bona bathi bacela ukuthi umane ungezi
ukwazi ukuthi Nkosi ngiyacela ukuthi Nkosi yami bona lalelani bazalwane uma endaweni abafileyo uyazi awekhamanga ngawukhumona ngakukho ukuthi hayi nawe woza uzokuzwa labantu abafile bathi umane ungezi bathe umane ungezi kulokuhluphe uyaphendula kumzalwane uthi umzalwane bakhona emhlabeni uMosi nabaprofeti bakhona oDlamini abafikile mhlambe umama kawuzange umuzwe wandlula kule ndawo mhlambe umliko azange umuzwe wandlula kule ndawo mhlambe ukuse undlulile kule ndawo azange umuzwe mhlambe umkhize undlulile kule ndawo azange umuzwe uNkulunkulu sothumele uDlamini nabo sithole bonke bandlulile nabo awubazwanga sothumele uDlamini uthi mhlawumbe yena nizawumuzwa bese ukuze indaba ithi akumele uye kulabo bakini abaye phansi malibonga igama lika Jesu malibonga igama lenkosi bathi ngoba siyahlupheka nina enibahlabelayo nihlabela abantu abahluphekayo abangafuni zonke lezo zinto enibahlabela zona okay ngizafunda kulela iBhayibheli encwadini yamaHebheru isahluko 12 bamcwane ngiyele kusahluko 11 incwadini yamaHebheru isahluko 11 isahluko okay ngiyafunda kusahluko 11 encwadini yamaHebheru lifundeka kanje verse number 13 kuya verse number 16 bonke laba bafa bekholiwe bengazamukeliswanga izithembiso kepha bezibonile bezithakazele ezikude bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambi emhlabeni ngokuba abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafuna izwe lakubo uma kambe bebaqabanga ngalelo ababephuma kulo bebaya kuba nethuba lokubuyela kulo kepha manje balangazelela elihle kunakulelo ekungukuthi elasezulwini ngalokho uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo ngokuba ubalungiselele umuzi umama njengoba benimbona enza zonke izinto kuthiwa bonke laba bafa bekholiwe bezithakazele izithembiso bezibonile zikude bezilangazelele bevumile bangcwele le ndaba ihamba ngokuvuma bevumile ukuthi bangabahambi nabafokazi emhlabeni lithi iBhayibheli uma bekade bebacabanga ukuya bebenalo ithuba lokuphindela babuyele lapho bebabuya khona lala ngaba khona ithuba kodwa bakhetha indlela eyaphezulu hey ukhetha eya kuphi laba abaphansi bazama ukubhlokha ngayo yonke indlela hey ungezi mntana sekhaya siyakucela don't come here ungezi siyacela ungezi la kuyahlusheka but bese bakhona la igroup enye kuthiwa laba bangabahambi nabafokazi emhlabeni bevumile bekholiwe lithi iBhayibheli uNkulunkulu akanawo amahloni ukuba abizwe yibo ukuthi uNkulunkulu wabo akanawo amahloni sebakhona labantu malibonke abantu kaJesu laleni mangcwele akala amahloni nabo okay ku chapter 12 nabo sebakhona laba beheshe bangiphila isikhathi ngiyabonga isikhathi senu bangcwele ngiyasicela isikhathi sokushumayela asho vele kuyafika iCovid iyabulala kuyafika ngicela nibonge iphi isikhathi nishumayele ngoba abantu kumele baye ezulwini
akumele abantu baye esogwini, abantu akumele baye kwabakubo kwabaphansi, kumele abantu baye kwabakubo kwabaphezulu, ngoba bakhona bakini abaye phezulu, bakhona baye phezulu abantu bakini, kumele uye kulaba bakini abaya phezulu. Ku-chapter 12 lithi iBhayibheli njengalokho sihaciwe yifu la ufakazi. Lefu la ufakazi yilaba abavumile ukuthi bangabahambi nabafokazi emhlabeni. Malibonke igama likaJesu. 21:21 encwadini yesambulo. 21:21 encwadini yesambulo. Ngicela sigcine ngayo bese ngidedela ozothandaza. 21:21 ngifundele bhuti wami. 21:21 encwadini yesambulo. Sisale sideda kule ndawo. Funa masinyane tu, ngicela ungifundele. 21 Mama Thibela funda gogo. Sambulo 21 verse number 21. Le phezulu kuna 12 gates. Oshothi everyone la ngenxa yemsebenzi oyenzayo kune gate ozongena kulo. Amasango ayi12. Yingakho wesikhathi sethu sesimeka abanyana. Kulamasango ayi12. Nomunye kunesizwe ozongena naso kulezizwe ezingu12. Lamasango angu12 akhiwe mahle. Yingakho abantu laba ababanethuba lokuya ekufeni baphinde babuye bazakutshela number 1 ukuthi ngibona amagate. Amagate asezolweni mahle. Chubeka mama, chubeka. Lipharele itshe lihle, chubeka mama, chubeka. Nayi engifuna ukuthi ugogo njengoba ahambile uthe makafika wazibuza umbuzo uthi yimi lona the strat ahamba kuso when she walked uhamba kwi golden street see very transparent la ahamba khona bavumile ukuthi bangabahambi nabafokazi emhlabeni. Indlela yokuphila kwabahlakaniphile iyaphezulu ukuba badede phansi la emhlabeni igolide liyabangwa but ezulwini kuhanjwa phezu kwalo, kunyathelwa step by step phezu kwalo. Laba abakini abaphansi bayakhala bathi maye kulezi zibungu, kodwa laba bayadumisa bathi uyingcwele. Ngabakhawuli bathi uyingcwele. Ngicela omunye abuye azothandaza. Nayi Mike. Omunye akabuye azothandaza. Abaphansi bathumezi lasikho abasekhaya bathi njengoba bakuphenduka wena wedwa izulu lonke liyamemeza liyahlobola ukuvuma kwakho wena wedwa izulu liyama liba ngeenyawo ingelosi nabo bonke abangcwele bema ngeenyawo bathi welcome.
ngoba baphansi basoloko leminyaka basoloko bakuyisela emuva soloko bathi unezi la sikhona uyamangala soloko uyabahlabela ngesikhathi bahlabela bathi unezi ngesikhathi badlisa bathi unezi ndinganethi ukugobhoza indaba yamanzi udinga only the Holy Spirit kuphela kuphendula ake sivala amehlo sesiyathandaza udinga nethi nje naye train yasezulwini cela nje usiphakamise isandla sakho la ukhona baningi abaprofethi abakushumayelile baningi abafundisi abakushumayelile emhlabeni kodwa namhlanje ke uyekele iBhayibheli lisikhulumele lona nawe uvuma iBhayibheli. God bless you. Siyabonakala. God bless you. Akakubuza kasibusisa uNkulunkulu. God bless you. Ngokufa kagogo namhlanje impilo yakho iyabhalwa kabusha. Sikhathi sakho namhlanje. God bless you. God bless you. God bless you. Zaphakama nakufamily. God bless you. Zaphakama nakufamily. Ngoba uNkulunkulu nasafike yena asikhulumela yena. Funa umuntu wakhe. Sesiyathandaza. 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 Manje yena thuba lidlule. Ungavumi lidlule. Ungavumi lidlule abaphansi abakufuni. Kodwa abaphezulu bathi woza nasingene ekhaya. Sifuna ukuhamba nawe eqradini zegolide. Ngiyakhuleka egameni likaJesu. Cela kule ndawo mekiyo yima ngenyawo sesiyathandaza. Yima ngenyawo sesiyathandaza. Cela wena ovumayo namhlanje thatha isandla sakho usibeke enhlizweni sesiyakhuleka. Cela thina sonke sithandaze nawe umthandazo. Nkosi uJesu namhla ngiyakuvuma njengenkosi nomsindisi wempilo yami kusukela namhla kuyiguna phakade ngehlukana nabakithi ngehlukana nabasekhaya kodwa ngiyazamkelisa ezulwini ngamkela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami namhlanje ngiyisidalwa esisha ngokufa kwenkosi uZiya amehlo ami ayavuleka ngiyakholwa ngenhliziyo ngiyavuma ngomlomo ukuthi uJesu wafa wavuka uhlela kwesokunene sikaNkulunkulu. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla onke, naba uNkulunkulu wethu oyingcwele isizwe sakho ozikhethele sona ngokufa ukagogo Bhembe. Baba sibonga nasi isixuko sizalayo namhlanje egameni likaJesu siyakuvuma ukuthi wena uyinkosi yaphakade. Konke okulobile kuyenzeka ngendlela okulobe ngakhona. Konke okwenzile kwenzeka ngendlela okumise ngakhona. Phakama ke Nkosi yokukhonzwa. Phakama Nkulunkulu. Phakama ngonyama yomndeni wesizwe sikaJuda. Phakama Ngqongqoshe. Phakama mafunga ngajiki. Phakama mlomo ongathethi manga. Phakama zikhonele. Phakama Nkulunkulu ongcwele njengawe siyomthola. Uyingcwele. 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 Uyingcwele Jehova Sebawothi. Uyingcwele simakade sezulu. Uyingcwele. Uyingcwele emhlabeni wonke. Ungcwele uthulile ungakufuni. Uyingcwele. Baba wethu namandla siyabonga ukuphulwa ogqubeni lomcuphi. Siyabonga ukuthi Nkosi asisazugqoka eblanket yezibungu kodwa Nkosi siyawugqoka eblanket yenkazimulo. Siyohamba eqradini zegolide sibuka ama-gates amahle sibuka ubuhle bezulu. Bayethe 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 mlomo ongathethi manga muhle
muhle ungongcwele kuze nokukodwa esingakusho kuze uNkulunkulu wethu ngokwenza kwakho nezimanga zakho wena zisho wena zibhakaza wena zikhombisa ubukhulu bakho zikhombisa amandla akho wawedwa okwazi ukulanda umuntu olahlekile umcacisele kahle thatha ujumone beko nobukhosi bokufanele nasekuseni asimbonanga usenzela njengawe simbonanga usikhombisa ubukhulu bakho baba siyawusuka kuwe siye kuphi ngoba manje sophila tholakala baba wethu namandla nayikuswela nawukushonelwa nawukulamba nayizinhlungu zingeke zasihlukanisa nothando lwakho impela uthando lwakho liyasithobisa thatha udumone beko nobukhosi manje naphakade